Batman. Hazard sithini lapho? Naphila bafethu naphila cela sidouble tap screen ne. Hola. Sawubona. Yaphila njani? Oh, ubani kama? Bani? Awulele ngani ke? Ngizwa? Uhethiwe? Ukhona umuntu osahethwa manje? Oh, uhlala phi? Ephi? Oh, haha, bakhethela kude kanje. Yo. Ubani sibongo? Ngizwa? Mina ngihlala ePietermaritzburg. Wakaba isibongo sakho? Bani? Oh, hayi. Ngizwa? Wakuyona le? Ithini yakho? Mpilo ushange. Oh. Ngizoke ngikubheke. Wenzani vele content? Khona content oyenzayo? Oh, hayi. Ngiyakuzwa. Sharp. Boy. Sithini lapho boy? Moji zokala kahle. Yathi nethikhasi yanduza. Yeah? Nethikhasi ebusuku i-right. Oh, Wena wakhuluma kangaka nje speaking kwazakala kangaka nje. ngifaka ama-earphone. So i-mic ngiyilanda la iduze. Aha, uzwakala kahle ndoda. Namba abantu babhizi babuza uDube la. Dube for sure ubuyilalele nje. Ngiqeda ngumfonela uDube yazi. Wayibamba ifoni? Uthe uzogena manje nje. Uzokhala. Umbheke lapho ngicathe uzo-requesta ngekudala. Nanga lo mjida abamathatha ungena uDube ngene nalomjida lo ishisa lo khamsayo. U-online inena loyo. Nange u-online. Akangene. U-Andile Ngcobo ubani lokhu njalo ngithethe lokhu njalo ngithethe uGenerous. Oh, angeke. Ngiyena. Uzongena manje. Hawu baba Dube. Ula. Sangena ukhalile. Isigenile indlondlo. Lapho ngidangele hazi. Mina ngizothi ukhaye kade live izolo. Ngizwa ngabantu la kuTikTok. Kade becela abantu. Ngitshelwa abantu ndoda. Bengilive izolo mhlawumbe kuphela i-hour ngisakhumbula. Mina vela ngoba ngilale ngo-past 11 sekusele 30 minutes ngiyaqhuleka. ngibonile lapha ku WhatsApp. Aphile hello. Ilapho ade ngekhona umuntu. Hawu laphana for sure emotion ibe too much boy. Kade ulaphi ndoda ngibonile isithombe. Ade ngilive nalo mngane wami ubhizi. Ayiwo ishisa. Wala bonza emotion lapha ibe too much ngibonile. Ndoda. Ukukhathele ke boy.
noma ubuthongo. Ngiyafa. Ngikhathele ngiyafa ndoda ibhuku. Phela ngibona ngathi ise-science hub laphana. Ikhona. Bekufundwa ke. Bona Bekunje. intombi ebisichitheke intombi. Mhlampe out of 95% begcwele amantombazane. Yabona mina lapho ke bengizonitshela ukuthi majida ngicela ningixole beke ngibambeke mina lapho. Beke ngibambeke nje. Hayi bandla. Ulinza. Bafethu nangu uDube lana nangu noDlamini nali neshisa too much. Abalike abantu. Bafethu ngizon-accepta lana wathi safika ku-5K kuyaphezulu. Yeah. Dlamini naba bethi baDube. Uba lo othi ufuna i-challenge noDube CJ. Yazi ngithulela yena ungibona. Uyazi ukuthi wena ufila ngisho double i-bread. Umyeka. Mina ngifuna eyaDube neshisa lapha. Now but you can't wait ndoda. Ndoda. Ube batshela ukuthi uzoyigwinya le network le. Batshela ukuthi uzobagwinyela i-network. Yabo mfethu ilokhu njana wena shisa mfethu ngoba sishawe izinto ezincane i-content ebese nginayo ngawe noDube ndoda. Too much. Ya ngoba yona into asibambezele. Uyangizwa? Hayi Lusanda zithini? Nangu noValentino la. Ngiyambona zithini? Uthini awuyishaye phela Dlamini kubikaye uthi Hayi samancane ama-likes kahle mina ngifuna kufike ku-10K bafethu then ngiyashaya. Sambe ku-10K. caca ukuthi live ehlangana amabrazo le. Yeah. Buka le yangimincisa le ubanjwa. Hawu ngingazi ngiyangisabisa futhi. Yayikhalelana bafethu double tap screen sifike noma ku-10K please ngicela. Ingiphatha kabi ke lento eshuwo Hazard la. Ingiphatha kabi lento eshuwo Hazard. Uthini? Oh, le video. Sana kutoka. Majidi. Awula. Dlamini. Ngiphelele la. Pelele ndoda. Batu. Zithini? Alibemele ngifake ulokhu njana la wena mfethu Israel. Oh. Awubeshilo kumele sasabele ngiqonde ngibona ukuthi u-up. Imizwa lo eBhayibheli. Hayi. Ilo we-arm wrestling lo babedlala arm wrestling nami. Lona nje content yokugcina ehleli noDube lapha. Okay. Phela mina content yokugcina ngiyibukile efaka uDouble Sync. Ya, lo mjita lo behamba noDube. Oh. Red. Asanda kusini. Manje uDlamini usincishe inqayi. Ngize bafeza sikene ku-10K lapha.
Manisho madoda ngibone ngathi beniku what is this? EMD. Yeah. Ngiyaphaseka James. Hey, kanjani like amatheme eseswabhalile. Yeah, phela lamadoda lamela nizelana next year nenza kanjani mfethu? Unizulu. Awukanenza kanjani? Awu kuleka nje mfethu. Akuyaphaseka ndoda. Kuyaphaseka nje kuyikhona ukuthi phela asoniqenqe phela but kuyaphaseka nje. It's as long as I know qualify emavava mfethu. Awushaya impahla yakho phela bese ethi ubucabanga ukuthi ngiseThekwini. Wena woza la Unizulu uzobona. Napha kuzo cameraman la. Wena. Umaphuthu cameraman bafethu. Ayayishaya lento fana. Oh. Okwena imini ucameraman mfethu phendula umbuzo wakho. Awekhayi. Danko. Yeah. Lapha dengilive emini noNzuzu. Unzuzu uthini unzuzu? Ayadash ngithatha sasicheck. Oh. Uzothi yena uthi uyayibona icontent. Yeah, uyayazi. Uyayibona ifundiso. Ubaba. Oh. Ngeke aphila kuyona ihost mfethu. Ayibazi khona umshike ngathi uyayihle khona icontent and ngiyambona la uSgeorge kodwa angimazi. Awusigeorge intwana ozokuqeda uSgeorge. Ayithi uyayishaya icontent mfethu. Awuzokuqeda mfana. Wenzani iSgeorge? Mawuthola isikhathi bombheka bro. Ngifuna umbheka nje kade bekhala ngayo lapha kwi live yontando. Awuzokuqeda George. Sithini wena zikhona izingane lapho eUnizulu? Dana yami yabona mina mfethu ngithi wozani James yo. Phela nina ntwana. Yana manifika lana ne. Yeah. Asina ama celebrities like ama TikTokers amaningi lapha. So yabo manifika lapho kokhala nje ngani for the whole like nyaka wonke kokhala nje ngani. Yabo. Eyus. Okay. Sure. Yabona lapha ama comments. Uthini manje? Sabuka lapho yabona umuntu enePP kalokhu njani endlovu. T-shirt. Sifike ku-10 so like when usanda lapha eUnizulu kuyibamba What?
bafethu khona umuntu orekhodayo lacela iyele into ayenzayo. Bathi masikhuluma umuntu ngamute. Masikhuluma la besiyakhuluma kumethela amandla. Basiyasebenza. Hayi ngoba khona abarekhodayo bafethu la kune-app cela bayiyeke leyo. Ya futhi orekhodayo ucela ayivale lento ayivulile nganzi. Nihlala lapho eDlamini dog. Sihlala ePietermaritzburg bafethu. Sise-Pietermaritzburg. Abo cabanga uDube. Yana besuse yabo lokhu kunjani kulabo abanye abantu abajala kuba ama-live sengivume ngilingani. Sebengazi ukuthi ngilingani. Uthi ngikuthuma uphuthu. Yes, bafethu ngividiyo WC ngokuleyo. Kodwa nje sabuye kumele kusetshenzwe naye abantu bebezilangazelele kanje. Yeah. Wathi vele kuzobuye sekuya noma imjidi. Ngathi uzobuya nalabo uphuza umkakho. Ukhuza umkakho. Lo muntu engamazi and wena ngathi uyamazi. Ilo shaba video bethi ihlala ku-wheelchair. Oh, ngimphethe lo mthetho. Kodwa ngizombuzaza une-account la TikTok. Ya, lisazini igama lalo nomsasonic. Awu, nginazareza mfethu ngiyaya vele kuhleli. Abole ingoma lethi mangathi khetha mngani ngayazi ngalo mjida lo ishisa lo ngoma le. Nami. Ngazi ngokukhamisa kwakhe. Imali. Khona le ushayayo manje le kaSijiva Angizayiyo. Awungayiyo. Ebafuna ekhaya. Mina cala ngi-content engishaya. Content engayishaya. Amanye uqhubeshe ngathi se-50K. Khululeka mfethu le. Inkinga manje yabo ngiyavilapha yabo. Ngabe singavilapha. Ngizobe ngidala. Bese ngithi manje ngiphusha i-content mase ngidala shini. Ethi isikhathi engasesithingeli mfana. Angithi sizama plus service sazi support ngibona ngathi ibaningi futhi kuba ngcono futhi service siyabo thina futhi ngeke service yeah yaningi awusinoma sesiqalile we not backing down nje mfana. Yabona mfana lokhu ishaya. ilokhu ishisa Emadoda. Kunokhomenti okungenayo la uhamba osmall dala ngizokhomenta lo muntu yazi. Ngizwa Ulo uhamba osmall dala lokhu khomenta futhi manje ngathi asimnyango. lo usibona ngibona nje comment yakhe. Uthi nje kodwa uDlamini unikela amaflaki khona manje bayabadu. Asibonge lapha yando small. Awishaya nabe kulindi yabo sebesifikile ku 10K bayifuna leso ndisi.
Mina ngisebenza kanjena-ke bafethu. Ngicela ukubona osiyacela la kwama-comment kulaba abalindele ukuthi ngisho ubaba Dube. Ngicela nje siyacela Sambenzi, siyacela. Okay. Sure. Use-14. Angeke hayi. Kade ngise-13 izolo sengibuyile. Hawu, yazi ubuye bani? Ngaze ngamuva ku-content. Uzwa? Ngaze ngakukhuluma ku-content. Wangizwa ngikhuluma? Angaze ngakuzwa ukhuluma. Awusove futhi. Okay, naba mfethu. Alright. Okay, on 3. Imagi. Ngbo. Akube ngathi ungaveli uyizwe nje uyayibona ushambisi. Athi ngwakho ukuthi content esakhuluma kanje. Wena Dube kusibona uyaphanga ukuthi yes. Sibona ukuthi uyaphanga wena ukuthi ngiyaqhamuka bengiqhamuka. Awu. Ngiyaqhamuka-ke mina. Hey wedla mina. Awunyakutshela uDube. Dube akekho ngixobo-ke namhlanje. So esidle ngephisi nje. Uthini wena lapho? Hayi uqinisile impela nje soke sidle ngokukhulu ukuthula lokhu. Phela sikhathele thina uDube thina. Sikhathele Hayi sikhathele. uba ungakhatheli. Uyahlukumeza uDube ayazi ngi-traumatized. Hayibo wendoda yazi bengisa ngikho nangiqhamuka. Nangiya. Awu baba Dube. Hayi man. Ayuvala leyo. Hey. Yabo masisho njalo 10k likes. Nakanjani. Awu. Hey, yabo kai. Ngisho bafana bamlingana. Ngeke wethu. Unique. Ningahlukani kusibolo. Angeke. Ngiyabona after matric. Ngisho after matric madoda ngibona indlela yokufana. Khulule. Lezo hayi mina ngithi lamadoda wonke aweze la Unizulu. Namfethu yabo ukuthi yabo mhla mangasithiwa mhlawumbe siyenza yaseva sithi order yoni nasangani. Yathi mhlawumbe Yeah. password publish. Ngophinde Ngithi mhlawumbe uNSFAS wethu bengawudablisha nje. it depends afana. Ngi-traumatized. Mara yabo indawo yakho yokuhlala mayingaduri kakhulu energy yakho futhi iba right. Menga Like i-residence yakho ingacharge kakhulu. oh ya dambona. Inespace yakho izoba right here. Uyakhuluma Nangu ubungekile futhi ngashaya amafama ngayo. awungiyabona webonge mfethu ngiyabona.
Alright, aphile khululathi ngizokusebenzisa. Kade esho kaphile. Uyayikhalela nje. Awengani ngiyazi futhi. Ngiyayibona. Kodwa ama-profile ethu sonke manje ayathembisa ngathi singamasendle. Ngiyakwahlupile le. Yazi ayathembisa, yazi ngiyabona lana ukuthi ayibuwavundle ngakho nje. Eyami nje esangeni. Kanjani manje? Kodwa ngani walomfisi? Yalusa. Engeke uyasimendeke la usana. Iyona kakhulu yamsana. Oqondwe. Uklina kanjani? Ingwasimende. Ya lamajita lawo. Wena yakho shisa ishaye namafenze. Ayakudala yami. Kala yani bathi nenyawo. Oh. Ayimane ngisintsha. Kaphe kusasa. Kumele uvele ukhamise mfethu ngiyafisha ukhamisile. Ngaphandle uma uzofaka on kakhulu. Andishaye smile. Mara mfethu yazi mothatha ubheke iprofile athi into ongayisithatha profile. Ngithi uma uthatha ubheke iprofile athi into ongastressa ngayo. Ya. Ya isona liyarekholwa. So like ithini majida nina bafethu meniposta ninesikhathi eniposta ngaso noma nivele niposte. I mean post mina. Oh. I mean yabona TikTok ne abantu hlezi be online noma ungaposta nini. Ya. Especially mina ngoba ila sithi ngiyanala mfana. Ngoba khaye indoda zami uthini ukemduba. Ethu, Lalela, awungikhumbuzi ngabasemtuba. Qegela bengikhuluma lo. Ngiqegela bengikhuluma lo namhlanje. Xizwa. Mhlawumbe ukhuluma nebrother. Hayi, Uba. Nhlanhla. Oh, uthini? Kade ebuza ukuthi siyaniza eThekwini. Hayi ndoda yabo yabona yo. Kodwa phela njalo ukwenza umatric. Ya. Kodwa vele siyasa. December nje siyatheleka. Yeah. Nisha kanjani content madoda? Bese yini? Matric. Oh. Like Awuthina niyenza kanjani content ka matric? Hawu, yenzele. Because yabona mina ne ngagcina ukuyishaya i-content ngabo June. Ngekhathi ngamatric. Oh. Phela manje sekuzifinal madoda hayi bufethu. Ya. Final. Sayona esenza ukuthi wena bethe content bese sishuthi beningi bese silokho siyiposta manje abantu bayijothi into esisha every. Oh. Yabo nje mothatha ubheke William Cileni lokupost into welandelana. And futhi content masishaya makuyi-break kanje. Yeah. Ukuthi thina le content siyibona ilula nje into evele akudingi nokuthi silo esicabanga kakhulu. Into vele sithi action nje kwenzeke.
Ngakungcono-ke kanjalo mfana. Manje pho manini bolo. Manini. Manje mase ngishaye i-content. Isikole ngasitshela ukuthi ningayibuki ikhamera ngoba ayibafana nayo. Nami yabo ngibuza yona. inkinga-ke leyo yabo leyo nkinga Wena bayapasa uyazazi iy'ngane zesikole mfethu. Ayizakwazi madoda ukuthi u-actor nazo isikole senu. ya ngoba Wakhe. ubona ukuthi sometimes kwamanye amavidiyo kuvele kutholakale nje zingabi kuba ngathi nje into enormal. tasike saba nje nenkinga yabantu Bafuna ukuvela ne? Zifuna ukuvela ndoda. Sibonani ukuthi ingena kanjani nazo iy'ngane. Yabe sizolokhu iba blind nje ngakutshela. Nami yazi le bahlanga ngicabanga ukuthi kukhona indlela ezingafanga ngayo iy'ngane but ezoba dope. Yeah. Amele niyicabange. Kodwa simfunike umuntu obuka ikhamera. Yeah. lapha ngibuka le video le yade postuka yemvethu le exosha khona abantu bethu Exosha abantu. lapha eklini ukayini nomba weposti ngisazi mina. le list Usanda posta. Kwenyeleni manje. No, usho le yawe namaphutha. Le uDube ezefika ngebreak. Indaba Dube ya. hayi bo baba ade ngibuka usidu ayingeke bafana Ngibuka ikhamera lapha. ibuka yazi kuze ngathi ngiyiphuze ngimkhiphe ngeke baba And uDube fine. UDube right engakhuluma fine. Ngoba isitaya. Yabona mfana uDube wakhuluma konke ezoyenzeka. Hayi ngakhuluma ngaqale. Manje leze thola i-joke line mhlawumbe uzokhuluma ngaqale. ya Oh, wena Dube ungakhulumi nje mfethu. Ungakhulumi. emhla uDube uzofuna ukukhuluma mhlawumbe kuma promotional video yabo kodwa ngeke akhulume. Nakuma promo bethu angakhulumi mfethu. Yamazi lo mjida lo abathi ukhabilemi. Ya. Akaza akhuluma ngamjida mfethu mari content yakhe ibheke. Indodakazi. lento jimnyama Yeah. ayinamjuthu uphatha TikTok ngeke Uyena nama followers amaningi nawo. Ikhuluma ngama actions kuphela. iqhawe leliya Lo mjizo kwaba comment ba umhlanga Messi or Ronaldo. Buka yena. Uloke commentile mfethu. Ufuna ukuthatha, Qala lusanda umphendule. No, ayiqale manje. Hayi bo, qala kumina. Okay. Mfethu ngicela ningayimoshi hamba ngeorder khayo uyalandela, Dube uyalandela, shisa bese kuvula usanda ne. Right. Imbolo azanganayo ini. Comment lapha ukuthi Messi or Ronaldo. Oh. Okay, mina ngithi Ronaldo. Mina ngithi Messi. Messi Lusandi. Mina mfethu ngithi Ronaldo mfethu. Awuziyashi. Wena khaya noDube Bhumani. ayikho Hayi. Ayikhulumisi kodwa indaba yaMessi mfethu. Haya ena ingaqali. Yabona nje mfethu. Wena Dube usuyayiqala i-competition eliyanje. kabahlanye lapho ungazokhetha uRonaldo bona wonke abantu Awu. No mfethu lamajida awacompareki lawa mfethu. Dube wena uRonaldo hamba mfethu. hayibo ungazombhedela yona Walokhetha uMessi umuntu omfushane nje. Hayi vele beMessi. ngenze ukuthi mase bhede emdabule ngempama
yazi uRonaldo mina ngaphambana naye ngingashutha ngisho ukushutha naye. Hayi bo. Ngaka Dube ithatha. Awunamanga Dube namanga. Uyena kahle. Yabona nami bese angimthandi phela abantu abathithwa ngiyambona. Ubani uyazi ukuthi awumthandi bengakushuthise dude. Ngavela ngimvuke umise bese ngathi ngavuka kusasa isithoni. Wazohlanya wena. Ngabe ngifile ibhola lapho. Hawu. Ayimeli ibhola ezobulawa yini ngoba phela amabhola khona ezitolo. Maningi. Nawe Dube nangu ayando small ekubuza ukuthi nephuni ingaki. I think it's 07. Thank you Ayanda Small. Yabo Ayanda mfethu uyasenza lama rose. Shuthi sinosuku nespoon. Every day of the week. Bafethu we mayizwi abe bengakayifollow le account kaDlamini ngicela bayifollow. Baba Dube. Ula. Ambaja Dube. No. Oh yeah. Baba Dube. Usaphila wabuDube usaphila. Nice. Siyabonga mfowethu, siyabonga. Ngiyaqala nokuzwa izwi lakho bhuti. Asikwazi ukukhuluma thina. uDube. Sikwazi umnandi nje sikhulumeni kuphela. Dube, singaze ukhezo lakho kwethu nesesifika khona siphambili ukudla esikoleni ngeke. Mhlambe ngiyacina ungizwa nkulumo. Awunebhesi uquest. Awuthi awubheka uzomosha kakhulu. Yabona uzomosha kakhulu. Awu Dlamini. Zithi lapho manje. Wena Dube wena njena. Uzokhishwa isisu uDube namhlanje. Simdude. Awubayi siduze kazi. uMabhelunde. Mabhelunde. Wena wadudla ngomizwa waduka mfowethu. Ubalo ukhulumisa kwathi lapho manje. Uthi Sho kuhamba kanjani? itrend wena. Moje bathi Hayi ngimnani. Baba Dube. Sengizwa nje ukuthi ukhona lapho. Baba Dube mfowethu. WeDube wafika wagila imanga kwi-matric dance wena. Wanikeza ispoon eri-right wakhipha esakho laphana kwisudi. Lalela ngitshele mina. Asike isipune esiright okudlule sami. Khuleka uWC ufikile ke uMandla ke ngiyakutshela. Ngamdabula naye. Baba Dube. Manje yini awuthanda ukukhuluma makushaya amavidiyo? Angithandi nje ngifuna ngathi ngingadla kuphela. Yazi ngibuka isithombo sifakile la naye ukhamsile. Udla impela Dube. Awu, azangikhamisela ngone kanje. Manje awubindeki na ungitshele kahle mina. Ngibindwa yini kodwa? Hawu ngeke uqala ungabindeki uzwe ngaka mfethu. Igila lami lihlezi livuliwe baba. Awuzuye ngiyezwa nje nebhesi. Hayi ibhesi le bhesi yokulamba. Yokulaya. Yokulamba. Ulambile njalo. Ngicina ukudla ngo12. Kanjani manje awu Dube? Dala ngicilile ndoda. Indaba isemsamo. Hayi base sebezochaza bonaka abazali. WeDube cela nami ningifake le contentini phela. Kulungile. Aningifaka. Ukuthi okwamanje asamile kancane because sazobhala. Kodwa nje Dube manje ukudla kothisha wakudlelani ngempela?
bangiqedela nje labafana oDlamini. Hawu, wenzani afana? Wena Dube bakuthatha lesipuni isiduze thatha lesipuni sakho wakhiphe sakho la ebhezini. Naso lesabo kubane bangiphuca sona ngizokhipha esinye sokufika. Hawu wahle mathodi. Tshela ke mina. Hawu mathodi. Ngicabanga uDube Dlamini. Senzolalela la. Tefoni idlala ivideo le. Edlamini. Ya. Joya ngikhazi. Share screen record. Yezwa. Wena uxhaphaza mina Dube. UDube ukhuluma ngesitalo vele. Hayi ke lutho. Angeke. uDlamini wafa ingane le. Wafa usheve edleni. Wadliwa yebo. Ayidlamini yeke into yendlamini hayi. Kuleka ngizwe no brand new weplan. Ikhuluma nje isitalo lempela we. Awungeke baba Dube. Baba Dube. Hayi, madoda kulali madoda. uDube ngimphathela intombi entsha. Yabo le ntombi le. Intombi ngeke ezukuzonda. Entshasha. Awungeke. AwuDube washo lamantombazane mfethu khohlwa. Yebo. Mina ayikho into ezongihlanganisa namantombazane kusakhona ukudla. Baba Dube. Wow. Hayi. Sawonga, ngicela follow up madoda. All right. Ubani? Yes, bani. Senizi nje kuphela. Henny, all right. Yini Dume ngane Hennis. Mina Ngidume ngokwengeza nje kuphela yabo. Yini ngifuna abadumile kanti. Ngiyabuza nje mfethu awumbuze nje. Hayi, kule ngidume ngokwengeza nje kuphela ngawe amavidami lapha pholiwe. Hayi. Ngiyakuzwa. Sivume wena Dube icontent nguwe inkunzi. Siyabonga bafowethu. Siyabonga. Ocha. Ngipeni phela. Kuphunywa la. Ngani? Mafans yazi. Ya. Hayi bafethu, ngisendeleni phela nami amaflower yini manje? Ayikade bebekusendela noDube abasendele mina. Abakangisendeli mina amaflower. Uthi kube uyazi ukuthi lamaflower mfethu nakhona i10 cent mfethu. Yabona nje. Mama uba uJunior. Nami sengifisa ukwazi. Oh nangu anda kuphi flower wena. Usendela ba? Wena. Hayibo. Awu ngiyabonga ayanda. Andaphuma ngezibongo yilabaflower. Ngiyabona nzabo phela ulukhunjana amaphutha noDlamini bayibonga ufana. Aphuma ngezibongo. Hayi bayeka Awu man. Sibone. Imini slima awu. Labelingena. Ngiyabonga Ayanda. Isupport kayanda siyabonga. Awu baby. Akwande la uthathe khona. Siyabonga.